nginamkele. Owubhalile ubhale ngokuphupha ngokusha. Uthi kuma kusha noma kuvutha umlilo noma kusha indlu noma izindlu, ngabe-ke lokho khona kubika ukuthini. Ukhumbula ukuthi khona incwadi yamaphupho eyi-R400 la sesichaza khona kabanzi-ke ngephupho, sichaza nje singachazi ulayini owodwa. Ebese-ke insipho yobulongo ikhona u-R100 yasiza ukugedla idlozi, ukuvula iy'nhlahla, amaphupho akho acace. Uma ungaphuphi iyasiza ukuthi-ke iveze ney'bonakaliso nokuvula okuvaliwe. Neskini khona, kuningi nje incwadi u-400. Sizokhuluma ngani ukuphupha kusha noma ukuphupha izindlu zisha. Uma kunephupho elikanjalo, lokho kusuke kubika iy'nkulumo. Lezo y'nkulumo kungenzeka ukuthi y'hambelana namacala. Kungenzeka ukuthi khona amacala uzobhekana nawo, okanye ekhaya kunomuntu ozobhekana namacala. Noma mhlampe khona vele osenkingeni njengamanje ekhaya. Ukhumbule ukuthi-ke siyatholakala ku-Facebook, ipage sichaza amaphupho. Siyatholakala ku-TikTok, ipage sichaza amaphupho. Nisilandele yonke indawo, nencwadi khona i-400, insipho yobulongo R100. Ukuze phela nawe-ke ukwazi ukuzilapha uhleli khona lapha ekhaya. Futhi-ke incwadi nje ungalokhu ubuza, but usimuvuka uyivule incwadi yakho ubuka amaphupho. Ningakhohlwa-ke nokusubscribe, nisilandele yonke indawo, nisale kahle.